Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bamziswa, it's about uMusa Mseleku nesithembu sakhe. Guys, please don't mind my voice. Ngiphethe i-flu, le flu isho iyangicindezela. And guys, happy new year, bazala bami. I hope ningene kahle eminyakeni emusha. I just hope and pray u-2023 it will be more fruitful year and uzosiphatha kahle sonke. So guys, lasingeneni ke emgosini wanamhlanje. UMusa Mseleku unabafazi abayi-four. It's uMaCele, uMaYeni, uMaKhumalo and uMaNgwabe. So bokuwumembeso wakhe nomfazi wesi-three, which is uMaKhumalo. UMusa Mseleku, if you don't know him, une uyi-South African businessman, unemabhizinisi amaningi kakhulu and udume kakhulu ngesithembu. They also have i-reality show yabo, which is Uthando Nesithembu, which is the one engizokhuluma ngayo today. UMusa Mseleku was last on the previous show. UMusa, uMakhumalo invited bonke abakhosikazi emembesweni wakhe since kuyi, sorry guys, since kuyi-turn yakhe. These two wives abadala sebaqedile, sokuyi-turn kaMakhumalo. Then uMaCele said no and uMaYeni said no, which I think uMaCele was unfair, but I did talk about why ngithi why uMaCele abeka unfair. So now and uMakhumalo naye uzwe ubuhlungu because of uMaCele akezanga. Now we'll be talking about the last episode of Uthando Nesithembu, things mina engizibonile. So uma Uthando Nesithembu bokuyi-last episode yakho, yes, bokuwumshado kaMakhumalo noMusa Mseleku and yes, uMaCele akezanga ngeqiniso noma yena akezanga, but-ke makusafaka izinto emotweni lezo zokunyusa kaKhumalo, I did so uMaYeni weza wazoncedisa lapho nalapho, which I think uMaYeni uya-regreta, guys, ukuthi why angayanga nje ukuvela ukuthi akuncedise. That means something. And even kudayari uthe bengingamuva nje naye ukuthi uthini naye, ngine-sure ukuthi akazivanga ukuthi uthini. Bekathi, "Hhayi, ngiyasiza nje ngoba bengisiza," which is something engicabanga ukuthi unamanga. Maybe bekacabanga ukuthi uMseleku uzosho something eze, kanti uMseleku uzibuza ukuthi ufunani lo ngoba uthe akayi emshadweni. Mina ngisasho namaye, uMseleku kumele aqinise isandla ebafazini bakhe. Reason why ngithi uMseleku kumele aqinise isandla sakhe ebakhosikazini bakhe or abeke umthetho omusha is because what they did, I still feel ukuthi i-wrong. You cannot say omunye wethu agula or omunye wethu avelele yinto, then we don't go there and support her. One thing ke uMakhumalo ayishilo, uthi into emzwisa ubuhlungu, bakashera nabo sister bakhe ukuthi yes, abafazi abayi-two abathi abayezi, but-ke uMaYeni beka-understand-a because yena noMaYeni, uMaYeni akakaze wa-attend-a even anything yena ayenzayo, even if isegcekeni. Le nto nje bekayisho ukuthi ngabe beyisegcekeni bekazoza. So ngoba ikaKhumalo akayi, bekuyinto nje ayishoyo, but uMaYeni akazi. Umuntu omzwisa ubuhlungu uMaCele. UMaCele umzwisa ubuhlungu because yena ukhansela izinto zakhe ey'balulekile or ama-function abalulekile ukuthi a-support uMaCele. She even said yena khona there's a time kibo MaCele kwakushada usisi, umntana kasisi kaMaCele, not usisi kaMaCele. She went there eku-support uMaCele, which is something I think uMakhumalo lapho ngimshayela izandla. She's matured for that and uyabonakala ukuthi uze kaMseleku ukuzowakha. Guys, kumele sibuye si-understand. Mina ama-opinion wami la ungashoyo, guys, kumele ubuye u-understand ukuthi i-role yakho kibo mkhwenyana yini, ukwakha umuzi. And mina I do believe ukuthi if umuntu ungene kuye, umazi ukuthi uthi athi umuntu kuwe, "Ngicela isithembu," you go. Awuhlali then uyenza la endlini kube nomsindo. You take your bags and go. Angithi awunqubeka since uMseleku washo in the previous season that abahamba abahambayo bazosala bayincenga bayincengayo. So bona, if they feel as if isithembu akusesabo, mabathathe ngokwabo babuyele emakubo or baqale life somewhere else, not ukuthi benze umsindo kaMseleku. Two, uMseleku said or uMakhumalo said uMaCele umzwisa ubuhlungu because yena u-support Macele, and I've seen uMakhumalo support Macele. There's a time I even saw nge-birthday kaMacele, uMakhumalo kuwuye uye owenza amakhekhe and even if into ey'ningi nje nase, I think it was i-function yakamama kaMacele, ngoba umama kaMacele ngathi washona kwi-COVID. Then they did something yani ukuthi ngoba we all know ukuthi nge-COVID abantu abaningi they were not allowed uku-attend imingcwabo. UMakhumalo was there to support uMacele. So uMacele makangamsupport imzwisa ubuhlungu, and even nami bezongizwisa ubuhlungu even if bengamsupport ngale ndlela, but bezongizwisa ubuhlungu. And I think for this part umuntu ozwa ubuhlungu kakhulu uMseleku. Okay, moving forward, uMakhumalo was crying because isikhiya somnyango sasingatholakali. Abantu bakaMseleku, they were so early in the manner ukuthi they waited 2 hours ukuthi kaKhumalo baqede. Abo baba uMseleku, they were early, and we all know bahlala basho namakhosikazi wakhe. So there's one thing, ayikho into edina uMseleku like ukulinda. I guys Even if ungabalindisa abantu, 2 hours was a lot. I think on that part bekumele babahlawulise, mara-ke ama-family awayenzi ngokufana and imithetho ayifani. Another thing engiyibonile, there's this guy uMseleku bekame naye and ohlala khona, athi ubhuti wakhe ngoba uyamthola, umbiza ngesibongo sakhe, so uMthombeni, umbiza ngoMthombeni. I think ifamily yakhe. Utshele that guy ukuthi amakhosikazi ayi-two lawa athi angeke aphumulele. The guy advise uMseleku and said, "Sizoyilungisa leyo, today asisebenze ngoMakhumalo." And I think uMseleku was ahead. Mina, one thing futhi engibone it was wrong, I thought abafazi mhlambe bazotshintsha umqondo beso knowing isimo sendoda yakhe uMseleku. Mina, I think akanabazali. Yes, that I know, ukuthi angathi akanabazali, akanamama, akanababa, akanagogo. So uma uMaqele bakangezi, uMaqele njengomfazi omdala safana nokuthi uwumama kaMseleku, makangezi bekathi ingubo kamama izothathwa ubani, ingubo kamama izothathwa ubani nje, leyo nto yokugcokisa nani nani kuzoyenza ubani lokho, bekumele eze eze sewumuntu omdala kaMseleku. Kanti ye leyo ingizwisa ubuhlungu. UMayeni naye akezanga uMayeni. I think even if bekazi lokho kukhuluma kwakhe, since kuye wazi umama Mseleku ngamehlo, kuye wazi ugogo kaMseleku, uma kukhuluma yena bekuyoba nesisindo ukuthi, "Oh, okay, uyabona uma kukhuluma umuntu enimaziyo." But-ke they didn't come. Another thing engiyibonile uMseleku, which I think ukuthi it was wrong, and abantu abaningi, I know they'll disagree nami on that part, bokuze abantwana abadala boMpumelelo, like the first borns abafazi laba abangekho, but laba bomnini abobani bebangekho. I thought that is was wrong. Labo bantwana bekumele beze because uMakhumalo umama bangithi umfazi kababa, bekumele beze bazo-celebrate umshado umfazi kababa, but they were not there. And another thing, umuntu ke ozile and uMakhumalo was so happy, uMakhumalo was very happy, it's uMangwabe. UMangwabe uzile and ushilo ukuthi yena akazingeni ezinye, uze nje ukuzo-celebrate and ukuzasupporta uMakhumalo, even if le yini, I'm not sure ukuthi ibizwa ngani lesigcoko lesi, isicholo, asisicholo man or inkehle, I'm not sure. Ngicela ningi-correct-eni, ngiyanicela tu bazala bami. That sigqoko leso, that thing, nala le nto abayigqokayo igcokise uMangwabe. You see ukuthi uMangwabe akakangeni kaMseleku ngokwedlozi 'cause abaka-exchange le nto le, akakambeswa, but already sekaphasa iphesi labantu bakaMseleku. That thing is wrong. Another person engambonanga, guys, usisi kaMseleku. Usisi kaMseleku, but uMseleku did say ukuthi yena ifamily unayo, doesn't mean akana-family, but ifamily abanye bazichelesane kuye because of i-success sakhe. Guys, that is all for today. Isifuba sami siyangicindezela. And la, one last thing, we all know, guys, ningathi hey, i-success ntontoni, siyazi ukuthi thina as black people, futhi let me not say black people, as abantu, because I don't know abanye abantu bayenza kanjani, umuntu makaya phezulu simdlela umona, then sisho konke ku-wrong bese distance kuye. Guys, that is all for today. Nginithanda ukuya buya.